Sike salibheka nje udaba lohlanya before sike sabheka umuntu umephupha ehlanya sakubheka futhi umuntu umebona uhlanya silichazile kodwa nje specific today sophinde silibheke futhi udaba lohlanya kodwa ngalendlela le uma lukujaha lushaya kabo pastor ningi ichannel New Flick yenza ukubalekile subscribe like le video lo ikhulisa ichannel contribute to the channel ngenxa ngakhona ucontribute ngakhona siyokuthokozela ukubona ama contribution evela kuwena ichannel kuyikhulisa sibheka la umahlengi hle 8600 mahlengi hle umahlengi hle uthi mfundisi ngicela ke ukubuza ukuphupha ujaha wuHlanya lokufice lokushaye ubambhaqabulile so la ubhaqabuli untombi endala lapha mahlengi ushaya wuHlanya la ke singakusho ke ukushama ushaya wuHlanya nawe ungasho nawe kwakho kwaziyo number 1 uma uphupha uHlanya kupha osithale njengolobu ma lokushaya lungasho ukuhlaselwa umoya omubi wamadimoni noma ke ngabuye nje ukukhomba ukugadlwa ngaba ke ngezilwane osikugadla ngazo leso sikhathi yabona number 2 uma uphupha uHlanya kuphawu lobuma lokushaya lungabuye lusho ukuthi ungumuntu owembethwe umoya futhi kumele ulithathele phezulu mhlawumbe lolubizo kanye nalemimoya kwembethe 3 nakuke lesikushoyo thina uma uphupha uHlanya kuphawu lubi uma lokushaya lusho ukuthi sesisidi isikhathi udembesela noma ugwema okanye uziba ubizo futhi lesi sidalo sesiqala ke manje ukuvulela izitha ukuthi sikwenze kabe ngiyabona noma ke isidalo sokusesiza kabi manje ngisiza ngolaka 4 uma uphupha uHlanya kuphawu lubi futhi uma lokushaya lusho ukuthi kungenzeka kufuneka mhlawumbe uqikelele uqaphele noma uqinisekise ukuphepha kwakho ngoba ke kunexoki elikwakhela uzungu futhi elifuna ukukulimaza noma ke elikugadla nje yabo nesiphethe ngakho futhi number 5 uma uphupha uHlanya uphawu lubi uma lokushaya ngesikhali lungasho ukuthi ufuna uliqaphele ngoba kunomuntu ofuna ukukulimaza noma ukwakhela nje uzungu siyaphetha ke besibheka nje udaba lohlanya la kodwa masele kushaya sibheka nje masele kushaya uHlanya. May God bless you, may God increase whatever lo nayo empilweni iphinda phindeke kodwa ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokunikela kule channel siyabonga.